Nina bendlovu enamandla, nina bendlula mithi yamakhosi, nina enenkosi enkulu engango ngokujula kolwandle, nina benkosi engangeyintaba zayo zonke. Sizolokhu sibuyile la. Sizolokhu sibuyile la. Asizile ukuzokhuluma nawo wonke umuntu, sikhuluma nalabo ababonayo ukuthi kunesidingo sokuthi njengoZulu siyilungise. Asikhulumi nawo wonke umuntu. Asikhulumi nawe wena obona ukuthi kuchithwa isikhathi. Asikhulumi nawe wena obona njengoba thina sikhuluma siwuZulu bese uthi kungcono ukuthi sikhulumele iSouth Africa. Ngeke sikwazi ukukhulumela iSouth Africa. Izwe lonakale kangaka njengoba nelulekelwa emahholo. Ngokomthetho insizwa yelulekwa egcekeni, iphuma egcekeni siwumuntu. Ifike ibe umuntu phakathi kwabantu. Akekho umuntu, uhulumeni iphutha lenza ilelo lokubulala imindeni. Wenza iphutha eleyisimanga uhulumeni njengoba ehluleka ukulawula abantu namhlanje. Abantu bahluleka ukulawuleka. Bengabeqembe elilodwa behluleka ukulawuleka ngoba vele baphuma emahlathini bonke bayohlangana ehlathini futhi, yabo. So ke thina sizobuyisa lento yokuthi igceke yile lakho umuntu uphuma egcekeni esewumuntu ngaphambi kokuthi afike phakathi kwabantu kube khona into akwazi ukuyisho. Ngicela ukuthi no save lo live no share. Ngizokhuluma ngobaba uMusa Xulu okuthiwa unguprofessor. Ngizokhuluma ngayo leyo ndoda nje yakwaXulu. Ngizosiza izingane, anginandaba naye uBeyond Repairs yena. Beyond Repairs ubaba uXulu. So ke ngizokhuluma nezingane ezingama technocrats, ezingama academia, izifundiswa zakithi ezifundayo, ezifundela ukuthi zibe usizo kulelizwe. Iningi labantu ababe ingxenye yokulwela lelizwe babe ngafundile ngalendlela okufundwe ngayo manje, kodwa bakwazi ukulwela izwe. Kungani abantu abangafundile abathathwa njengabantu abangafundile ngokwemfundo yaseNtshonalanga? Kungani imizi bekwazi ukuyiphatha kanje? Kungani abantu abangafundile bengahlukanisi? Kunogogo lapha abano 60 years beshadile, bashada bena 23, bano 85 90 manje. Indoda yahamba yazala inqwaba ezinye zeingane ngaphandle kodwa bakuhlele emendweni. So ke sibuyekeza nini le ndaba yemfundo? Siyibuka ukuthi ngempela yayizosiza thina yini. Ngicela no save ke lo live bese no share abafowethu ngoba hayi uma singahle sithule sizoba nenkingi. Ama resources okubiza imihlangano sinihlanganise awekho. Noma ungathi ubiza nje ingqungquthela yokuthi imbizo insizwa ayihlangane bese ucela kumadoda kwaZulu lapha ezikhundleni uthi ucela selekelele ukuthi sihlangane, ngeke akaza kusiza. So ke lapha ku social media kubalulana ngoba kuthi noma umuntu engenawo amadatha okubuka live njengoba suke sicela ukuthi ushareni no download no ufake nasema groupini no WhatsApp, sisuke senzela ukuthi nomuntu ongenawo uFacebook nomuntu ongenawo uWhatsApp kodwa uyogcina eyibonile lento efonini yomunye umuntu. Asifuni futhi ukuthi kubeze bebe baningi abantu ababuka live, sisuke sizoqopha ngoba lento yokuthi ufuna ukuthuba kwabantu abaningi wenza live ayinamsebenzi leyo nto leyo. Baningi live abahlalelwe ebusuku lapha, amantombazane epetule enza zonke izinto engasile namadoda ebuka abantu begovozile. Akusisize ngalutho konke lokho. Sisizwa ukuthi sikhulume izinto ezimqoka, sikhulume izinto ezinganakwe umuntu, sikhulume izinto eziyiqiniso ezaziwayo kodwa abantu asebenovalo lokubuyela kuzona. Impilo yasiphoqa njalo after 100 years uNkulunkulu umhlaba uyawuhlambulula. Akawuhlambululi ke ngokufa kuphela, kodwa kwesinye isikhathi uhlambulula ngokusizalela abantu noma ngokusilethela abantu emhlabeni abasuke bezosikhomba indlela. So ke thina esaba nenhlanhla ke sakhuliswa abantu abadala siyakwazi lokho. Ingane zakwethu, ngicela ukuthi ngisho la i-disclaimer, ngiyazi ukuthi kukhona abantu bakithi la abasithandayo isiZulu kodwa abangasazi. Ngicela ukwenza isendlalelo nkulumo sokusho ukuthi lokho engizokusho akuqondile ukwedelela abantu bakithi abayizifundiswa abenza kahle. Abenza kahle
ekutheni beqhubeke bebe isintu beqonda ukuthi ukufunda lokhu kwakungokusebenza kuphela. This is not by any means a video to degrade and look down on our technocrats and learned friends and academias. This is a video to help those that can't speak isiZulu but love isiZulu understand ukuthi what I want to cascade down to the youth that is still in the universities doing research about isiZulu, doing research about our lives as black people, mainly AmaZulu. They need to understand that this is not about looking down on their hard work of studying and researching and looking down on what they are doing as abantu abansundu, trying to educate themselves and learn the new things and the history of isiZulu. Ngale video ke nina ingane zakwethu enifundayo enisema university nani nina enizifundiswa zakithi ninjula buchopho angiqondile ukwedelela nokubukela phansi umsebenzi omkhulu eniwenzayo wokufunda nokucwaninga ngolimi lwethu nangezinto ezithinta thina njengabantu abansundu noZulu in general yabona. So ke ngisho ukuthi ke ingane zakwethu kulabo abasafunda angizama ukubehlisa amandla abaqhubeke kulokhu kusebenza kanzima kwabo abakwenzayo befunde izinto okuyizo, befunde izinto ezimqoka ezizokwenza lelizwe liye phambili. Futhi ukhumbule ukuthi uma umncane unomgomo wokuthi ulwele izwe nokuthi ufuna ukuyiphila impilo. Ungafiki empilweni usufile, usuphila ngemiyalelo yomuntu omdala. Mina ke ngaba yintsha ke mina ngafunda ebusheni bami, ngafunda izinto eziqondile, hayi ukuthi ubusha bami ngabusebenzisa kabi ukulwa nabantu abadala nokwedelela nokudlova. Ngafunda izinto ezimqoka ngempilo ezenza ukuthi kule minyaka engikuyo ngiyithole ngilingana ngokolwazi nabantu abadala kakhulu. Ngizokhuluma ngobaba uXulu okuthiwa uProfessor Musa Xulu. Ngifuna ukunikeza umlando omncane ngempilo yomuntu onsundu ongumZulu. Lapha kwaZulu kukhona izinto okuthiwa ukudlebeleka, kukhona into okuthiwa ukwedlula, kukhona into okuthiwa ukuphahleka. Makuthiwa uphahlekile ke usuke wehlelwe isimo esidalwe isimo ongeke ukwazi ukusicontrola wena noma ongeke ukwazi ukusigwema, njengokuthi nje makuthiwa umuntu uphahlekile uthotha umuntu bengenalo ulwazi lokuthi akumenyezwe emncwabeni ebese yamemeza yena ebese phahleka, noma kuthiwe isihlahla esithile lapha ekhaya asidliwa ebese ke sidla yena ebese phahleka. Ukuphahleka ke lokho ukwedlula ilokhu ukuthi makuthiwa uyakhuzwa utshelwa kusutshelwa ke manje ukuthi lokhu ukuthi okuthile akwenziwa ebese ukwenza ngenkani ebese uyedlula ke ukwedlula ke lokho. Kuyenzeka ke ukuphahleka kube ukuthi uzaleka ngendlela engaqondile but wena wazi bese ke uyithola ke usuwumuntu ke ophahlekile. Ubaba uXulu zimbili izinto okungenzeka ukuthi ziyenzeke empilweni yakhe. Ngizoqala ngichaze zona bese ngiyabuya ngizokhuluma lenkulumo le ayikhulumayo ngesilo emdala engaka ya. Ubaba uXulu kungenzeka nginitshele ngoba isiZulu abantu abaningi sebe izinto ezaziyizisho nezaga zakwaZulu abantu sebeyibalekele kanti izinto ezikhona ezisasebenza. Ubaba uXulu kungenzeka ukuthi akayena wakwaXulu, ngoba uma uzalwa abantu ababa nomlando njengami, abantu bakwaNdabanda babanomlando eSwazini ebukhosini uSobhuza, banomlando kwaMandlakazi ebukhosini enkosini uyiBhebhu ebukhosini bakwaMandlakazi. Angikwazi ke mina ngingwakwaNdabanda banguzalo ngiqhamuka kulolu libo lwabantu ababethembekile enkosini bese mina ngivuka indlobane ngiba isitha sobukhosi. Akukwazi kwenzeka. Kungenzeka kuphela makuthiwa ngingumlanjwana,
ngase ngithathwa igazi lasekhaya komame kakhulu. Okwami-ke kuwese ugogo wami wasemabomvini eMsinga ebukhosini, umama wami wasebukhosini bakwaNxumalo kwaMhlaba yalingana, ubaba wami wasebukhosini baseNgwethe bakwaNdabandaba. So ke vele kuyangiphoqa base bephinde futhi bethembeka ke ebukhosini bonke laba bantu abakwazi ukuthi bese kumina ngaqhamuka sengingenye into. Ubaba uXulu kungenzeka, angisho ukuthi akuyena wakwaXulu, kodwa kungenzeka ukuthi ubaba uXulu akuyena wakwaXulu yena, kodwa mhlambe akazi. Ngoba ngeke kunamakhosi akwaXulu akhonza isilo onke, nabadidiyeli bakhona bakhonza isilo, neondunankulu bakhona bonke bakhonza isilo, ebese yena yedwa eyibiza ngoprofessor kuthiwe uzokhipha lezi inhlamba ayikhipha ebhekise esilweni. Okwesibili okungenzeka ukuthi ubaba uXulu kunezinto ezingenziwa kwaXulu azenzayo yena wase uyedlula. Kungenzeka lokho ke, ngoba akekho umuntu omdala kangaka ongacopheleli ukuthi into ayishoyo ingafaka yena enkingeni nezingane zakhe enkingeni. Lapha kwaZulu kwedelela kuyona i-freedom of speech. Uma nizofunda abantu bakithi, yikho ngiqale ngokuxolisa, uma nizofunda abantu bakithi ningamadoda bese nedlulwa ngabantu besifazane ngokuhlakanipha. Izolo ngubalulile la ku live ukuthi mina ngaqaphela inqwaba yabantu besifazane abahlakaniphile. Angibeyi abantu besifazane emlandweni, yikho lesi sifundazo sibizwa ngelika Mthaniya, ngoba emlandweni abantu besifazane they had a significant contribution eyayivele yedlula amadoda sometimes, kodwa babeba ingcosana abantu besifazane ababeba nalo mqondo oba ngaphezulu kumuntu wesilisa ngokwenza, ngoba umuntu wesifazane amandla akhe amakhulu indoda engakwazi ukwenza ukuthi akhande ikhaya. Umuntu wesifazane unalawo mandla, indoda ayikwazi noma ingaba nemali engakanani ayikwazi ukukhanda ikhaya. Ingayikhanda indlu noma izindlu, kodwa ikhaya ayikwazi ukulikhanda. So amandla abo ke alapho kakhulu uNkulunkulu abanikeza ukuthi bona bakwazi ukwenza into behleli phansi, bakwazi ukuthi bephume la igcekene yocoshela imfino. Ungaphuma nomuntu wesifazane, lokhu kokufika kwamanje ukuthi umuntu wesifazane mayephethe 1000 wena uphethe 1000, yena uzobuya nezimpahla eziningi kunawe akufiki. Ningaphuma nomuntu wesifazane ade sithunywa nathi kuthiwa sambe siyocosha uqadolo lapha emasimini, njalo uShekhasi ophethe usisi ubuye unoqadolo omningi kunathi. Size sithethiswe indlela abakhandwe ngayo uNkulunkulu abakhanda ngayo bayandisa. So ke yingakho amakhaya ayesimama aphile, izingane ezikhule kahle ngesikhathi abantu besifazane besahlala emakhaya. Babe nemisebenzi eminingi ababengeke beyiqede, kwakungasikho nje ukuhlala ekhaya kuphela. So ke kodwa mina ngifuna izinsizwa zethuke, izinsizwa uma ngabe kukhulunywa ngezwe kube ngabantu besifazane abakhombisa ukucija kakhulu kunathi. Ngifuna bethuke abantu besilisa ngaleyo nto ngoba iyingozi. Yikho nohulumeni esethi manje akube yibo abalobola amadoda, abuye amadoda azothatha izibongo zakini ngoba nina nilele ninwaya amasende, niyiminqolo, ningamagwala. Yikho ke nohulumeni ebona ukuthi vele akanixhaphaze ngoba vele niyavuma nanokuxhaphazeka. Ngizoqeda lokho ke mina. Ngifuna kuphele lokho ngoba kwesinye isikhathi abantu basuke bedinga nje ukugqugquzelwa ukuze bevuke bephile. Uma ngubiza ngomnqolo thukuthela, musu ukulibala ukunganaki. Uma ngubiza ngomnqolo thukuthela bese uyakuyeka ukuba umnqolo, ngoba ngeke kube kuhle ukuthi wedlulwe umuntu wesifazane ngokwenza izinto ungumfana. Uzohamba lo muntu wesifazane ayokwenza izinto lapha segane khona lisale lifa ikhaya lakini ukhona, kuyinhlamba lokho, kuyinhlamba engaphezulu kokuba umnqolo. So mangithi umnqolo ningamagwala, ingoba vele ningamagwala. Nazi izinto siyayikhuluma la, kunokuthi nizeseke. Ngiyajabula kubo bonke laba besekayo, kunokuthi nizeseke iningi lemgodoyi lenehleli lapha kulama groups okuthiwa yingqwele, bathande bakaMaskandi, bani. Iningi laleyo mgodoyi zikhona izinsizwa eziphilayo lapha kulama group, but iningi lale mgodoyi ehleli lapha njoba kuyiwe Stenga nje,
ngeke uzobabona bazothula kulelo viki lelo bethule kuhanjwe kuyiwe eStenga kwabuye eStenga uzoswa ke sebethi hayi umavava ukuthi ubaba usibanibani ukuthi insizwe ethile ukuthi usibanibani ukuthi ngoba sebazi ukuthi sidlulile le event edinga izinsizwe ningamagwala ningimnqolo ningavumi ukwehlulwa amantombazana thukuthelani nilwele ukuthi nibe ngaphezulu kwamantombazana kulweleni lokho ngizovusa lokho mina akudingi nokuthi uzohamba wethuka abantu la ukuze ube insizwe ayikho nje insizwe ethuka abantu ibukeni konke lokho kuhambe kuthuka abantu uthi kulula kanjani kuphila nje ngokuphiwa imali hewa thathani mpekezeleni ahamba yohema nimphekezele ke ahamba yohema hawo ke ngoba nje kuthengiwe utshwala ke niphuza utshwala seyoba mkhulu kumuntu seyoba mkhulu ke nimkhothe ngisho izinqa nithi ukuthi yithi insizwa la yithi insizwe sihlale sikhona lapha enisuke ningekho khona uma uthi ngihlale ngingekho ungibize ngakini ngizofika ngakini ngifike ngibe yilento engiyiyo la efonini yekani ukuvaka ningamadoda phumani entweni yobuvaka ningamadoda akekho umuntu ofuna ke simthuke akekho umuntu ofuna sixabane naye akekho umholi ofuna ke silwe naye kodwa kufuna sikhombisa abaholi ukuthi abaholi babekwe yithi lapha abakhona yithi esinamandla ngisodabeni luka Musaxulu kuthi uMusaxulu uprofessor uXulu ngowakwaZulu ngokohlanga njoba nje lapha kwesikaMthaniya ungowakwaZulu ngokohlanga okusho ukuthi ungumZulu okusho ukuthi by default kufanele ngabe isilo uyasihlonipha selokhu sangena isilo lomuntu uyasixhaphaza waqale waxhaphaza umntwana okwaphinda angene lo baba lo wayehamba nomntwana okwaphinda angene lo baba ehleze lapho kukhona khona umntwana okwaphinda angene emxhaphaza enza inzuzo ngumntwana okwaphinda angene iningi lezinto aze establishile empilweni uze establishe ngokwenza umuntu omdala isiphukuphuku zizophela futhi uyabona nje eyiqalekisa ekhomba inkosi ngomunwe konke lokho aye establish ngomntwana okwaphinda angene kuzophela nakho ke engithi ngisola ngakho lo baba wakwaXulu ukuthi kungenzeka ukuthi wedlula noma kungenzeka ukuthi akuyena wakwaXulu uthi esilweni yena welusa usho kuthiwa lo muntu unguprofessor ngazi ukuthi uprofessor ngesizulu uyinto engakanani kodwa ngazi ukuthi uprofessor mina umuntu othe impela xaxa uyabo ngazi ukuthi ungoti uthi engowakwaXulu ekhuluma izinto zakwaZulu uma kuphendula umuntu wakwaZulu uthi yena welusa okusho ukuthi yena uthi ensizweni yena uyisilo uthi njalo esilweni yena uyinsizwe usho esilweni uthi uyinsizwe ngicela ukunitshela ke weyinsizwe nithandisile umuntu onjengaloyana akalwiswa umuntu onjengaloyana nje akalwiswa ungathi ngisho ukuthi uyaxabana naye kungasuka onke amabhada akhe azogcwala kuwena akalwiswa umuntu ofana noloya muntu loyana asiyekeni ukuphilela abantu asiyekeni ukwenza izinto siphilele abantu ake senzeni izinto siyiphilele thina ngoba uyambona nje loya baba loya kunabantu abaphilelayo loya baba abambhukhela ama-interviews ko-702 imsakazo engazi lutho ngesizulu yini engeze zokhuluma okhozini ubizwa ngo-SABC nakhona ko-SABC ubizwa ngoshomi bakhe bakuyi-political party yakhe esaziyo ukuthi lokhu kwathi inhloso yabo enkulu kuqeda ngobukhosi bakusho an official statement was released between 1990 and 1995 bokuthi sizoqeda ngobuholi sizoqeda ngobukhosi specifically nangempela hamba uye endaweni zabo bonke labantu abaprominent kwi-social kulokuza kuyipolitiki amakhosi on paper angamakhosi on paper amakhosi angahambi ngisho neinduna ngisho kuthiwa eza khona lapha kwaNongoma ahamba nje namadoda amabili enye nethaveni enye umuntu nje phaqa izele nje ukuphekezela inkosi ngoba iyayiphathela amabhodlela awena muntu lawo makhosi awaphethe muntu ngoba they affiliated themselves with the enemy which was the government of
democracy ngaleso sikhathi owakhipha istatement sokuthi sizoqeda ngobukhosi kodwa wona amakhosi futhi aphinda suka wona amakhosi ahamba ayoyifaka lapha. Kuningi okwenziwa ngamakhosi, kuningi okwenziwa ngisho indlunkulu yethu ukungena kupolitiki okwasikaza ubukhosi bethu bona lobu esikubo obasikazeka ngejozi ngenxa yokuthi indlunkulu nayo yake yahamba yayobhukuda phakathi lapha kwesinengwenye. Oxula sibasoli ke thina ngeke size sibathathe njengabantu abafunde kakhulu, sibathatha njengabantu abafana nezingane ezingazalwa la ekhaya kodwa ekwazi ukuthi ifikisha umthetho la ekhaya. Ikuphi lokhu kufunda okungaka okuhamba okukoxulu uma ngabe uxulu ekwazi ukutshela inkosi ukuthi uyinsizwa yena. Niyazi ukuthi uxulu njobe ethi yena uyinsizwa kusho ukuthi isilo sibize emgangeleni. Ngoba ethi nje uyinsizwa kusho ukuthi phela uthi isilo ushaya ihawu uthi isilo sehle siyezansi. Uyazi njobe efunde kangaka uyakwazi lokho ukuthi kusho ukuthini. Lemfundo lena abafowethu enisichomela ngayo kangaka. Niyaqonda yini ukuthi isho ukuthini? Uma ethi nje umuntu yena uyinsizwa esho kimi ethi mina ngiyinsizwa ngiphethe induku zami kade ngiqalile yena mase ngithi ngiyasola mina ebese ethi yena uyinsizwa, niyakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho? Ebese kuzokhulunywa nge-freedom of speech. Umuntu unelungelo lokuyikhulumela. Unelungelo lokuyikhulumela ngezinto zakini nezinto ezithinta wena. Awunalo ilungelo lokuxova izinto zabanye abantu bese bethi mabephendula ebese wena uphinde futhi uthi awunankinga nokuya empini ngalokho. Akukho right lokho. Akuyona into ekahle. Yingakho ke ngiqale ngokuxolisa kulaba abafundile ukuthi cha lemfundo iyasidida ngoba ngendlela okwenzeka ngayo asiboni thina ukuthi yini ayifundela. Nakho namhlanje sivuka ngeindaba zendoda elala nomfazi womuntu basebenza la kuhulumeni. The same people esithi masikhuluma indaba yokuthi sicela ukuxhaswa silungise ingqondo zeingane sifundise izingane ubuhle ngempilo, labo bantu abayingeni ngisho ukuyingena leyo. Kodwa nakho la ko WhatsApp siyabona indoda ikhuluma nomfazi womuntu imbiza ngobaby umfazi womuntu, imbiza ngamanye amazwi ngesithandwa sayo kodwa iyazi ukuthi umfazi womuntu. Lokhu kufunda okungaka ngoba laba bantu bobo babili basebenza ema-office afundelwayo ukuthi usebenze khona. Lemfundo lena ngoba ngiqale ngokuxolisa, lemfundo isho ukuthini weingane zakwethu? Ake nixoxele thina esingafundanga. Isho ukuthini lemfundo mangabe indoda ithandana nomfazi womuntu, imbize ngesithandwa sayo, bebhalelana ama-message ebese bephuma behamba beye emahhovisi beyosebenza. Abantu abafundile bobabili laba abantu kulokhu kufunda kwabo abakaze befunde ukuthi umfazi womuntu uyahlonishwa. Lo babili laba abantu lapha ekufundeni kwabo abakaze befunde ukuthi umfazi womuntu uyahlonishwa. Njengoba laba abantu besebenza kahle kangaka, intombi zigcwele umhlanga la, intombi zizinhle zingaka lapha, ngisho ungahamba lama masha ahanjwayo lapha uhlangana nezinhle intombi lezi. Yini indaba yini kube nzima ukusukela intombi engenayo indoda uthandane nayo? Ngoba ziningi kangaka nje. Yini ungaye emhlangeni kunamatshitsha no 25-30 lapha emhlangeni abantu abalungela ukuba ngabafazi kusasa? Yini indaba ungahamba uyothatha intombi lapha? Into ehlanzekile. Ubhiza ungcolisa umfazi womuntu, ungcolisa umfazi womuntu ngeimbi lapha ezivuvukele lapha nezinto engasebenzi. Kulokhu kufunda okungaka, yini kungafundwa ukuthi umfazi womuntu ubalulekile? Yini kungafundwa ukuthi indoda yazi ukuthi umfazi womuntu uyesatshwa? Yini kungafundwa lokho? Yini indaba ningezo ngcono nizofunda lapha kithi singafundanga? Sinitshela ukuthi unelungelo lokuba nezintombi ezu10 unomfazi, ukulungele lokho. Uma ngabe kukuthi awukwazi ukwenza lokho, thatha abafazi phela ubalobole, ube nabafazi ke wena. Ngoba iqiniso lithi ngisho abafundisi bayajola. Abafundisi bajola nabo bonke labafazi abahlala phambili lapha esontweni.
bayajola abafundisi bese kuzoqanjwa amanga lapha kuthiwa amadoda funa ngenza ukuthi funela ngakwenza ukuthi indoda mayibanjiwe iyaxolisa nje into eyenzayo leyo kuphela umfazi mayihlulwa uxolo lendoda uthatha imithwalo yakhe abuyele kubo ayikho into embi ngalokho akashawa akenziwa lutho akaphoqwa ngenkani umuntu mayethukuthela nje ebona ukuthi wena ndoda wenza kabi uthatha imithwalo yakhe ahamba ekhaya kubo bayombuyisa kubo mayisathanda mayingathanda uyobuye esefile ubuye umncwabe kodwa ayikho into evimba ukuthi indoda ibe nezancinza kusemthethweni lokho uma zingakakhulunywa kanje ngoba ngikhuluma lezi zinto kuyolokhu kuqanjwa amanga kuthiwa khona amadoda nabafazi ngawani ebese lokho evela kanjena amahlazo elekho evela kanjena amahlazo manje ke nakho kusekwenzekile sekuvelile ukuthi umfazi walendoda uyafeba ulala nenye indoda niyazi ukuthi yini ebhlungu nazo zonke kulezi zinto ezenzakile into isele nalendoda eyalobola yakhipha inkomo kweza 100 150 200 wabantu bezobuka umshado wayo namhlanje ukuphoxeka kusele naleyo ndoda and phakathi kwazo zonke lezi zinto akekho umuntu ocabanga ngaleyo ndoda leyo akekho umuntu onozwelo ngaleyo ndoda leyo ngoba bonke laba bantu abenza lezi zinto abalapha emaparliament bonke laba bantu abalapha emaparliament baphilela kade ngixoxele ensukwini ukuthi wapi intombi 100,000 kade ngifaka isicelo mina sokuthi ngicela ukusizwa bonke laba bantu abalapha emaparliament baphila lo msangano lo wenzekile ukuthi ngoba bona baveli bonke laba bantu abasemaparliament baphila nje ukulala nabafazi babantu kanjena bese ke yikho lokuthi noma wenza into enhle noma uthi ubasupporta kangakanani uma uyindoda abanamsebenzi nawo bazokuxhaphaza intombazana bexhaphaze uyothi uyayibona emvakathenezi sicije ngemlenze sekubhaya imthambo imlenze yonke nasebusweni abasenandaba nayo sebeyibiza ngocomrade noma ithi iyakhuluma abasenasikhathi nayo vele babezama nje ukuthi beyidestroy beyiphuca umendo emva kwalokho kuphele kanjalo uzobona nje after October siphila phela 20-30 years zonke lezi ingane uyibona zizinhle lezi ezigcwele lapha kupolitiki uyithola icije ngemlenze zonke lapha zicije ngezinqathi inkomo iphethwe isomiso ngoba vele zitshela ukuthi ihlakaniphile zona ngoba ithengelwa ama yilokho otshwala okubomvu lokho kungebhodlela okuncane ibhodlela elide lingaka abajwayele ukuphuza abakuthandayo la ofica bephuza khona kuyadula nami khona owakwangithengisa khona ukhona nami owakwangithengisa khona ngagcina ngakho ngayeka ngisho ukukhuluma naye ngoba ngamangala mina leyanto leyamtshobhozi iyamtshobhozi yebhodlela elibhalwe line ice uasa ngazo ice ban libhali lento likuncane lokho ebhodlela ngomzimba kude kungaka akubizi ngathenga leyo nto ngaqeda sathi nje masihlukana ngablocker ngavala inamba ngablocker yonke into nama SMS nani ngoba ngeke ngikwazi mina ukuthatha imali yami ngifake entweni engawakho umzimba nange ngibhalela uThokozani Khumalo yebo wethokozani ice troppers nakho ke yikho lokho impela ujwayele ukuthenga mhlathi wenje ujwayele ukuthenga yikho lokho impela uyobona ke sekucije ngezinqa kungogo home lokho kwamantombazana ohleze kuchomela ilokhuza nanginomthandeni uyakwazi naye amadoda bakithi akododa niphuzi njalo lento entandeni so Thondosa isihlobo sami futhi ungathotha niphuzi nje lento lebuka lapho opensula onyambosa nonke niyayazi lento nohunta hayi cha nikho hayi umuntu uyedwa la uyabona la ngitshela ukuthi nginabantu ngingedwa lapha sengibone kahle ayikho indaba yami la so ngayithenga leyo nto ngaqeda ngablock ngayithenga nje ngablocker awukhona noma pholoba la anguntando mapholoba ngisho njalo ukuthi niyomfollower ningamfollow ngoba nizomsiza ngalutho sawubona amapholoba fuze awu mashiya mahle ngiyakubona lapho uyangibuka ngumnumzana so bafowethu lapha emona ngiyasho nje ngizwela le ndoda nje elokhuza exhashazelwa umfazi exhashazwa umuntu namhlanje ukuhlupheka kusele nale ndoda uyabo kusele nale ndoda ukuhlupheka ukweyiswa nokubukelwa phansi stigma nje noma yichashaza yibala kule ndoda elingeke lisuke impilo yayo yonke ngoba lo wesifazana ngavuka kusasa hamba yoshada kodwa njalo le ndoda kuyothiwa nje yadlela umfazi ngeke kushiwo lo mfazi mayisegane enye indoda uthi wadliwa
futhi ungathola lo mfazi uyoshelele yandoda emdlile. So ke ngibuka ke lento ukuthi lobu bufundiswa ke obungaka abafowethu abantu abasichomela ngabo yini bungakhulumi ngokuthi amakhosi ahlonishwa, yini bungakhulumi ngokuthi amadoda amadala angangoxulu ibona indoda ukuthi awulento ekhulunywe ngiyade ngiyikhuluma kanti inkosi ayithandanga bese vele iyayithulela. Kunalokho iphinde iqale phansi ihambe iye emsakazweni iyophinda iyoqhubeka idelele uZulu. Ziyophela zonke. Mina angiyena umuntu phaqa, ngazalwa ngendlela ehlukile, ngiyonixoxela ngelinye ilanga njoba ngithi izinto ezikaxulu izophela. Ngicela ukuthi ngoba siyaphila nizokubona kuzokwenzeka lokho. Ngiyakusho lokho, ngitshela uNkulunkulu wamakhosi, ngitshela uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu wamisa lo mbuso omkhulu wasezulwini wamakhosi. Ngithi mina izinto oxula nazo zonke ziyophela, ziyoqedwa lokho ukuthi akazazi ukuthi uyini. Kufanele ayithola ukuthi uyini. Uma efuna ukungayiboni efehlupheka nezingane zakhe ehlupheka, kufanele athathe inkomo ahambe esilweni eyoxolisa. Ngoba mina njengoba ngikhuluma nje ngingangabantu abakwaziyo ukukhipha isiqalekiso. Ngiyakwazi ukusikhipha and kubhlungu ngithi ukuthi sithi izingane ezikhula ngoba into ebhlungu abantu abanjengoxulu abanama institutions aqoqa abantu abasha zizoyitshela izingane ukuthi lento ayenza right, okusho ukuthi uZulu siyothi siyofa thina, uZulu uyobunabantu abangalawuleki. Okufanele ngabe lo baba ngoba uhlale eduze kwamntwana kwaphinda ngene, wahlala eduze kwenkosi eyayibuhlonipha ubukhosi, ithwele ubunzima endlunkulu, abantwana beyihlukumeza, kwesinye isikhathi kingaboni ngasolwenye nomzala wayo, kodwa inkosi yalokho yethembekile esihlalweni, yalokho yethembekile. Thina esikhulele emgwaqweni wobukhosi sasikhona ngo1995 na ngo1996, isilo singekho emgubhweni. Wasitshela igama elilodwa uShenge, wathi asingakhohlwa ukuthi njoba kukhona isihlalo sibekwe lapha noma inkosi ingahleli kuso kodwa ikhona. Ngakho ke asiqhubeke thina sikhuleke. Sasibancane sino 14 years lapho. Sibancane. Naningekho nini. Anikaze nihambe into yobukhosi, anibazi ukubaleka ubukhosi. Amakhosi asenamandla okuqalekisa. Asenawo amandla okuqalekisa amakhosi. Ngeke ngoba thina asisebona abantu abaqaphelayo kwenzeka kwezinto usuku nosuku, ngeke sibone ukuthi obaba uXulu sebedlula. Bakhohlisa inkosi, umntwana kwaphinda ngene wakhohlisa ingilozi, warobha ingilozi, wenza izinto waba nemhlomulo ayitholayo engathembekile kwingilozi. Manje ke uma ngabe uXulu ethi yena waye uyelusa uyinsizwa, nanku umgubho welembu yeza. Akangaqali ngokubiza amakhosi. Zikhona izinsizwa ezingangaye lapha ziyawuhamba umgubho. Thina ngeke simdlalise ungangobaba. Akahamba lapha emgubheni welembe afika buveze khona lobunsizwa, akabuxoxwa ubunsizwa. Thina siyobe sikhona lapha emgubheni. Yonke lemnqolo egcwele lapha na ku Facebook enwaya amasende ngiyayitshela nje namanje iyangibuka eminye. Siyobe sikhona emgubheni. Ngiyobe ngikhona emgubheni. Ngiyobe ngikhona emgubheni. Niyasibona lesi sihlangu lesi esincane lesi. Ngifuna ningikale ngaso emgubheni welembe kulonyaka ngizobe ngiphethe naso isihlangu. Ngiyobe ngiphethe naso isihlangu. Niyasibona sinembobo lapha. Inxeba lomkhonto yahlatshwe ekhaya lenkomo. Yahlatshwa kwandabandaba yakhulunyelwa. Inkomo yesihle kwase kuyosikwa ihawu. Akusiyili ihawu leli lidayisa lapha nihambe nithenga amahawu einkomo ezangcwaba abantu la. Nihambe niganwa ngamahawu einkomo ezangcwaba abantu. Abafazi bahamba nje ileyo nto. Njoba nehluleka nje ukuthandwa izintombi, uyishela intombi uzuyigabisele ngemali, yehluleka ukukuthanda ngisho uyigabisela ngemali. Thina sithandwa yipha lapha lezinhle sisingakazi sigabisele ngalutho. Ngoba sihlanzekile, sizalwa ngamatshitshi. Sizalwa ngamatshitshi thina. Manje hayi ukuthi kubi ukungazalwa yitshitshi, kodwa uyakwazi njengendoda ukuyihlanza, uyakwazi ukuhlambuluka wena njengendoda. Hayi uhamba uyifaka kuyo yonke imisangano legcwele izwe lonke. Mhlulo nawe ukushaya umthetho uthi ngoba intombi inhle ngeke uyishayele umthetho. Intombi nje iyatshelwa noma bethi inhle kangakanani, noma bethi uyifunde kangakanani, noma bethi umshayele umthetho, izinkomba zobufazi yilapha. Wangawuthatha nje umthetho usuyazi ukuthi ngeke kalungi, ngeke azalunge lo muntu loyo. Kulula nje lokho. Akudingi nokuthi uzuyohlola ukuthi senishawe ngesichitho nenziweni, cha, akukho ichitho. Uma engakwazi nje ukuhlonipha, engakwazi ukukuthobela, lude phela ukhalo lwempilo. Ngeke niqale ningathobelani manje bese ucanda kuzolunga kusasa, ayikho leyo nto. Yeke go home uhambe. Go home. Ngoba thina
asidingi thina kuthiwa insizwe zayilusa emaplazini abelungu zazithi mazithi inkomo ziyibuyela umlungu athi hayi they are going home bethi abelungu go home. I mean zithi insizwe zakithi go home zayingalindi ukuthi zize understand isiZulu. Thiwa wena Mkhize yona uzoba yiforeman la emsebenzini foreman wathi zathi insizwe hayi imfolomane leyo azingeke silokhu sigoqula imthina la imfolomane leyo. Wengane zakwethu asibuyiseni ubuthina lezi ifundiswa fundani ngempela wengane lapha ema university ngoba sesiyazi nokuthi anifundi seziyazi ukuthi lapha ema university nifundiswa izidakwa ama test niyawakhokhela siyakwazi lokho. Yikho phela umasipala be dysfunctional kangaka i-managers azi lutho zedlulwa yimi ngelusa azazi lutho. Omasipala uhulumeni mayifuna iqiniso ngokuthi kwenzakalani komasipala njengoba omasipala behlezi behluleka kanje. Omasipala basentshezelwa abantu abathenga icertificate abathenga ama degrees abafundi abazi lutho abakwazi nje ukukhuluma isingisi bahlulwa yimi nje ngingakaze ngifunde bahlulwa yithi nje singakaze sifunde sasiyilusele inkomo. Akekiyekwe ukweyiwana singabantu abantsundu asikhandeni amagceke asikhandeni amagceke silungise izinto zamakhosi senze izinto zamakhosi ihlonipheke siphoqa amakhosi ukuthi ayihloniphe wona ngokuthi thina siyihloniphe izishayo uvala inkosi ukuthi kodwa mangona la kunamadoda aqotho kangaka ngizobe ngenzani ngizihlekisa ngezwe mina uma ngizothi indawo yami eyakwazi ukukhiqiza abantu abafana nophakela umthakathi ebese mina ngiyinkosi bese ngivela njengenkosi engalungile. Yingakho yakithi inkosi ihlonipheka ngoba siphuma thina endaweni enenkosi ezazi ukuthi inkosi kuyo yonke into esiyenzayo asivumi ukuthi senze kabi ngoba lokho kuphoxa thina kuphoxa inkosi. Fanele lapha empilweni kube nento ozoyeyamanisa nokuphila kwakho ukuze impilo yakho izoba lula. Asivukeni webantu abantsundu. Abaholi laba bagcwele eParliament njengoba nibabona nje bekhwelana beze bebizane ngobaby ebekuwumfazi womuntu isibindi sokubiza nje ubaby. Ubaby kanjani umuntu ofaka iring yenye indoda? Ubaby kanjani umuntu ofaka iring yenye indoda? Kungcono ukuthi kusho intombi ithi ngubaby ngoba phela kuvumelekile mina ukuqhubeka. Kodwa umuntu osifazane nje ofaka iring yenye indoda usho kanjani ukuthi good night baby? Awu kade kumnandi baby, ade kumnandi, I love you too much. Udla amathe enye indoda. Udla amathe enye indoda futhi nakhona uwadla ngokungekho emthethweni. Thina sizinsizwa thina. Sizinsizwa thina bafowethu. Umnsizwa kububona ngalokho esikwenzayo. Ukuthi uma uyindoda uphumele obala ukhuluma izinto eziqondile. Laba abathuka inhlamba abathuka abaholi siyoze sibehlule. Ngiyanitshela mina noma ningabathanda kangakanani siyoze sibehlule ngoba yikho ingane yofuna ukuba njeya. Ayikho idakwa kuphela ibhizinisi leyanto. Izidakwa zodwa ngoba kiwe emgubheni welembe nje uzobabona bafika u5 minutes bafike begiye khoneni nakhona hayi insizweni begiye lapha phambi kwabantwana lapha abasigonda kuliwa kwenziwa lutho begiye besuke behamba. Ngeke ubabone insizweni sidala. Ngeke uzumbone nje umuntu efika nomshungu insizwa eyalapho kushisa khona. Ngeke kodwa uyibiza ngensizwa. Ningabantu besilisa nje nina abakhona ezweni. Abantu besilisa nje abayilinganelalo nabo bonke lokho kunye okuyimbenca kambe kumbenceza la okugqoka amaphinifa lapha ku social media. So ke asingavumi kwedlula abantu besifazane benza into enhle siyabancoma futhi abantu besifazane ngicela nazi mina ukuthi mina nje uma nibona ngitalapha nina ngisuke ngitalapha isivande bafethu siyabiyelwa sivikelwe. Uyabona nje uma ubona sitalapha nina khona ke ithuthe ikhona manje la bonke laba abantu abahlezi beqhathanisa hayi amantombazana ayahlolwa kungana abafana kungenziwa ukuthi uma senza into asingayenzi into siyeyamanise noma siyiqhathanise nenye into. Asimusa ukukhuluma leyo nto leyo. Indaba yokuthi hayi abafana bayahlolwa amini intombi ziyahlolwa zibhekiwe manje kuyekelweni ukuthi kwenziwa abafana ubuza ubani ngoba wena uyindoda endaweni ubani lo nombuzayo ngoba uyindoda endaweni ingane yomfana kuumsebenzi omncane kabi ukuyinakekela kuumsebenzi omkhulu ukubheka umuntu wesifazane ngoba leza intombi njoba niyibona lapha nazi u20,000 25,000 imizi leya
imizi yamadoda leyana imizi yamadoda le njengoba nibona nje izingaka ingakho kuqiniswa kuzo kakhulu. So musana lokhu nibuza lezi zinto zokuthi hayi manje amantombazana ayahlolwa abafana bayekelweni engani mina ngathatha isinqumo kwaMandlazi ngiyakwenza. Ubani umunye okwenza endaweni ethile? Yini ningayilethi ingane mangabe ningeke nikwazi ukukwenza? Yini ninga-attendela ama bootcamp nizofunda ukuthi senzani lapha ukuze nizohamba nani niyokwenza ngakini? Lokhu nibuza imisangano la. Isizathu sokuthi ngitalaphe abantu besifazane sifuna ukuthi baqonde ingoba umuntu wesifazane bafowethu uyi-incubator. Umuntu wesifazane uyisivande la kukhulela khona impilo yesizwe. Umuntu wesifazane ungcwele. Yingakho uma konakala noma iphutha lenziwa umuntu wesifazane libatshazwa kakhulu ngoba vele kulindeleke uNkulunkulu lapha ahlala khona. Musanike ukulokhu nisibuza imisangano. Into esingayenza ukuthi sihlangane sande sibe baningi thina abantu abanombono wokuvikela uZulu. Akuvikelwe uZulu. Abantu abangamaXhosa, amaPedi, amaVenda abaningi abangibhalelayo la eceleni. Ababonga zonke lezi ezinye izizwe ezingawona amaZulu. Ababonga indlela esisukumela ngaye uZulu. Bese kuthi laba abanye abantu base Eastern Cape abahleze njalo make wathi ukhuluma ngesiZulu noma ukhuluma ngento yakwaZulu. Bethi hayi ungakhulumi ngoZulu thani isintu. Musani kusidakelwa. Musani kusenyanyisa. Musani nje kusinyela. Ngoba asasi lutho thina ngento yangakini. Sisuke sikhuluma into yakithi la, sikhuluma siyanazi ukuthi nikhona la niyasilandela. Ningi izinto esizixoxayo niyaphawula abantu basamaXhosa aphawula, abaPedi baphawula, abanye baze bephawula ngesingisi ngoba bengakwazi ukubhala isiZulu. Okukhomba ukuthi thina njengabantu abansundu noma ngabe ngipractice mina elami isiko kodwa kukhona lapha amasika athintana khona. Manje musa ukusuka lapho osuka khona ebese uzobuyisa ukuhlukana ngoba lento nje yokuthi wena uthi wena asikhulume ngesintu iyona into eyahlukanisa abantu leyana. Iyona into eyahlukanisa abantu makuzokhulunywa ngesintu bese siyadidiyelwa. Iyona ke into eyahlukanisa abantu ngoba abantu baxabana kakhulu uma bendawonye beyizinto ezingafani. Kufanele sivakashelane. Ungimeme njengoba ngumZulu, ungimeme ngakini eEastern Cape ngizofunda nenza into yenu. Ngoba sizothini mase siyenza sonke ndawonye namaPedi namaXhosa. Ngisho njengoba kuhlolwa intombi kukhuliswa abafana abakhuliswa ngendlela efanayo kulama cultures. So musana kulokhu nisidakelwa nifake into engenasidingo lapha esidingo singadingeki khona. Uma ubona ukuthi into engiyikhulumayo ihambisana nawe, musu ukuphendula, ungichithela isikhathi ngoba ama comments ngiyawafunda. Bese ngichitha isikhathi sami ngizofunda indadavu yombhedo wakho la okhuluma ungazi ukuthi uzodaza inkani lapha. Senangenwa ipolitiki kakhulu yonke into ekhulunywayo. Kufanele ukuthi njalo ibe nokuphikisana phakathi. Anikwazi ningabantu ukukhuluma into nihambe nayo ilungiswe along the way. Fanele kuphanjana. Ile politiki yena nayisungula. Sizokhipha abantu thina kupolitiki, sizokhipha abantu ekutheni bephile ipolitiki. Sizofundisa abantu ukuthi kulungile ukuba kuyipolitiki ethile hamba uyoyivotela ngalelo langa uyivalela umlomo. Hayi ukuthi uphoqe wonke umuntu uthi abe yinto eyiyo wena. Noma njengoba kuzoyiwe inketheni khona bazosatshiswa ngokuxoshiswa emsebenzini. Kuse ubuntu lobo enifuna sikhulume ngabo. Njengoba kulalwa nabantu nabafazi babantu nje emahovisi kanje kuse ubuntu lobo. Njengoba kuthiwa amantombazana wayilobole wona hambe ugana kuse ubuntu lobo. So ke asikhulumi la indaba yokuthi kufanele kube nama political parties, kufanele kube sikhuluma indaba yokuthi thina singamaZulu sizobuyisa isiko lethu lona elizosiqondisela impilo. Futhi uZulu Natal ngesaba ukusho mina ukuthi iKwaZulu Natal make sayiqondisa abafethu abayinhle singamadoda. Abantu besifazane babe lapha emva kwethu ngoba hayi ukuthi obasikhuluma ngeinsizwa nje wonke umuntu wesilisa khona la unomuntu wesifazane. So makulunge wena uzolunga umama ngemuva. So ke asikwazi ukufolosa ngabantu besifazane ngoba makufa bona impilo izophela. Kungcono makufa thina sifele empini amagazethi wona asalenza izingane zethu omama beingane zethu betshela izingane zethu ubaba wakho wayeyiqhawe ingane yami ngifuna ufane nobaba wakho. So masiphusha bona phambili so sale sithina einganeni thina. Ngithi mina ngaba igwala umama wakho wayeyiqhawe. Niyayibona ukuthi niyazethuka insizwe.
asilwi namuntu, asilwi nabantu abayizinye inhlanga. Ngiyajabula ukuthi kwakuwona lo live khona abantu abangezinye inhlanga ababamba iqhaza, ababongayo ukuthi into esikhulumayo ziyabasiza. Ngiyakubonga lokho nina bakwaXhosa, ngiyawabonga amaMpondo, ngiyabonga amaPedi, ngiyabonga wonke umuntu. Kodwa la ngikhuluma ngento yakwaZulu futhi angilwi namuntu ongayena umZulu. So makwenzeka into engikhulumayo uyithanda, ngiyabonga. Makwenzeka into engikhuluma ungayithandi, uvela uyithulele mfowethu. Ngoba yikho into embi, ake sikuyeke. Uyabona nje lento uhulumeni ayithandayo yokuthi abantu behlezi beyingxoviya, asikuqede abantu abahlangane. Yingakho mina for the past 10 years ngihambela iSouth Coast. ISouth Coast ngomhla ka-27 September izobila, izobonga ukuthi ngibe umuntu oqala einsizweni ukuyirecognize ngiyenza izizwe ingabantu. Ngoba zikhona insizwa lapha, ilembe la khothamela ngapha. Yingakho laba bantu babona besabambe usiko kwezinye indawo zala KwaZulu Natal nenhlonipho ayisekho. Kudutshulwana ngebhamu emgangeleni kwenzakani ngale abasengamabutho ahlelekile angalwi, adlala lokho kuthiwa kuyadlalwa ngempela. So ke kufanele siyituse leyo nto, and njengoba sengabaholi bomphakathi kufuna sikulwele phela ukuhlanganisa abantu. Yilokho kufanele sikulwele. Hlangana Zulu, asihlanganele ukuyobulala, asihlanganele ukuyoshisa izitolo, asihlanganele ukuyoba imigodoyi ohunta igebengu ehamba ibhidliza izitolo. Sihlanganela ukuba sibe ndawonye ukuze masikhuluma sikhulume ngazilwinye. Akukho political party sizoyivula, sihlangana njengoZulu ngoba singamaZulu. Sifuna ukuthi masikhuluma sesindawonye sikhulume ngezwe lilodwa. Uqhamuka kuleyo political party yakho uqhamuka kuyo, sihlangane sifithi masikhuluma sikhulume ngezwe lilodwa. Ayikho imandate ezosuka phezulu kulezi inketho ezizayo. Imandate izosuka phansi iye phezulu. Ayisekho imandate okuzothiwa kunemandate esuka phezulu eza phansi. Imandate izosuka phansi iye phezulu. Izwe lizolungiswa yilokho. Bayakudinga nababaholi lokho. Ngoba kukhona abaholi abayifunayo lento ukuthi yenzeke ngalendlela esiyibuka ngayo, abavinjwa imajority phezulu. Kanti mase kusho thina lapha phansi kuyobaphoqa ukuthi bethathe izinqumo. Ngoba mabe ngayithathanga izinqumo, abaholi sizokulinda thina 5 years ukuba monitor. Abaholi sizoba monitor on the monthly basis. Sizinsizwe sesizomonitor on the monthly basis ngoba lento yokulinda 5 years isikhathi siyahamba. Abantu bano 30 years manje izingane zethu ziyoqeda ezikoleni, akwaziwa ukuthi kuzoyiwapi, kuzophunywa kanjani ke phambili. Uma sithi sihamba ngokwepolitiki kuqhamuka labo ophephezela begijime beyohlala eduze kwabaholi, ungaphindi uthola ithuba lokukhuluma nomholi. Kuvinjwe kwasani noma umuntu ufake izicelo zifikela kulabo ophephezela kuqala beyivalela imilomo bengabanikeza abaholi. So ke sizoyiqala phansi siyise phezulu ukuze impilo izoba kahle. Bantu besifazane, mina ngiyancenga nje bodadewethu, ngiyancenga. Uhulumeni defayani imandate kahulumeni bantu besifazane. Idefayeni imandate kahulumeni. Nilibona izwe life kangaka nje bantu besifazane, lifakini ngoba ninamandla. Wasebenziseni kahle amandleni. Ninawo amandla okuqondisa isimo, singahambi ngendlela uhulumeni athanda ngayo, sihambe ngendlela izwe okufanele ukuthi elithanda ngayo. Sicela kini bantu besifazane, le mthetho eshawa uhulumeni yokunikeza ukuthi hambani yohodozwa ama Nigeria ngoshafu bama-truck lapha, musani kuyivuma leyo nto. Into emqoka kumuntu wesifazane ukukhulelwa, akusikho yona ukunwetshwa. Musa nje ukuhamba uchomela amantombazana la, uwachomela ngokuthi wena uthandana nomuntu ophethe ubokobela akunweba ngalo. So akusikho kubalekile lokho, ngoba uma uthandana nendoda eyodwa vele umzimba wakho uzoba nganga leyo ndoda. Noma ngabe inganga isithupha noma ngabe inganga ucicana, umzimba wakho uzoba nganga leyo ndoda ngoba umzimba wakho ujwayele yona. So ke musani ukuthi uma usuthatha impilo yakho ayifake ezihlahleni bese nikhohlisa izingane ezincane la nithi hayi abantu baseNigeria baphathana kahle, abantu bakuphi baphathana kahle. Amanga lawo nigijimela nje kuyonwebeka lapha, nibuye seninwebekile, nibuye nizoshuka izingane ezincane indlebe la, nithi ayikho into eziyenzayo. Udumisa ingane ikhanda la usuthandana nengane encane, ubuye embongolweni lapha. Uyabuya lapho usuzothi ingane ayikwenzi lutho, uconfuse indoda, uyitshela ukuthi iyehluleka indoda yenze lutho. Wawufundiswa ubani yonke lemkhuba? Ngoba imkhuba afuna uyifundiswe indoda phela. Indoda phela efundisa umuntu wesifazane imkhuba. Bese ubuya lapho uzotshela indoda ukuthi ayenzi lutho, indoda yenza ukuthi uyibuza ukuthi usuwenze njalo, wenze njalo kade ulindeni wena. Ungasuka lekini uzofika la wazi kahle ukuthi uze kimi, ufike lapho ungavuthwa. Ngihlangana naphi mina nomgwamo?
insizwa zakithi yekani ukuba iminqolo, yekani ukuba ngamagwala. Yekani ukuba iminqolo, yekani ukuba ngamagwala. Ayikho into esizoyibulala, akekho umuntu esizombulala, alikho idolobha elizosha, awukho umgwaqo uzombiwa, sizoma ndawonye sisho izwi lethu kuphela. Singakwazi ukwenza kanjalo. Musani ukucabanga ukuthi yonke into iyolungiswa umlilo. Umlilo uyibhadi. Umlilo nje uyibhadi kawuyona into enhle. Ayizondikaba, ayibambe khona. Handsome wakanongoma lo. Ngiyanidlula njengoba nihleli lapha kule magroupeni niyisakuwo, ngiyanidlula ngokuqonywa. Nihluleka nikwazi ukuthatha intombi ezinhle. Nizilinde izingane zabantu zize idakwe bese kuyimani ishela. Nakhona niyithengele khona lokho oko ice tropica lokho enikushoyo la. Yabo. Nilophe. Ningamagwala nizishimane nimnqola. Thukuthela ukushintsha lokho. Ngikutshelela lokho. Ngoba mawedlulwa intombazana lokho kuyinhlambe enkulu kunalokho kushiwo yimi. Angithi ayizondikala. Ayibambe khona. Yeah. Sengihambe. Bengizosho lokho nje. Siushare lo live. Siushare sonke thina esiubonile, siushare nje sonke. Ngoba sifuna kulunge izwe. Asithuki umuntu, sikhuluma ukusobala. Isilo inkosi yethu. Niyakhumbula ngenitshela ukuthi ngangikhona emashobeni. Niyakhumbula ngenitshela ukuthi ngangikhona mina emashobeni inkosi beko. Niyakhumbula ngenitshela ukuthi nasaba nobufakazi sayibonela. Obekade bekhona emhlangeni ithe iqala nje ithukuthela ingonyama. Ithe iqala nje ithukuthela la uhlaba umbane eintabeni zaseMelmont. La uhlaba umbane eintabeni zaseMelmont sibuka. Ithe mayithukuthela nje inkosi ikhuluma ngalento eyiphethe kabi. La uhlaba umbane ithe iyoqeda la beselikhemeza. Ebebekhona babonile kodwa umuntu ongakholelwa kuNkulunkulu akakwazi ukubona imilingo kaNkulunkulu. Akakwazi ukubona ukuthi ubukhosi bukhulu kangakanani. Mina ngiyafuna izingane zakithi ezincane noma ngabe uyaya enkosini noma ngabe uyayiphatha induku noma ngabe uyiphatha induku noma ngabe uyazi ngemithetho yesintu noma ngabe uyazi awazi nisho nangaba wazi into zakini wehlise nje umoya mfana wakithi uyikhonze inkosi. Inkosi iqala ngokukhonzwa yona lephilayo yasendaweni yakini. Mawungenayo inkosi kuleyo ndawo sekwaphatha umasipala khonza uNkulunkulu yena ophethe amakhosi. Yokuhlanganisa nathi sikutshela impilo thina ikhala kini ngeliphinde lifana. Ayeliphinde lona kali ikhala kini. Nibekezele insizwa zakithi enikhuluma mama bengekho. Nibekezele kulukhulu ukukhuluma mengekho. Kodwa nibekezele bafana bami. Nithandaze futhi nithandazele ukuthola abantu besifazane abamqoka. Nithandazele ukuthola abantu besifazane abahlakaniphile. Nithandazele ukuthola abantu besifazane abathobekile. Ngoba lowo muntu ngelanga umthatha ngalo ngelanga aqoma ngalo uphenduka umama wakho. Bahlonipha abantu besifazane. Ube firm, ube nomthetho, ube nothando, ushaye umthetho, uqondise bese wenza kahle. Ayizondikabe. Baba yini phumani ke phumani ngizophuma mase ni-0 lapha. Nise u92 phumani sengiqedile. Phumani ku live. Phumani. Senu89 phumani ngifuna ukuvala live. Angizokunishiya la endlini nihleli. Hawu nampa benyuka abantu phumani ku live phumani ninyukelani manje phuma percent mshana lapho phuma Nyambosa phuma ngiyakubona usabuka phuma Payless phuma yeah phuma ha kanti labantu bayagula awuthi ngivala live wami na vele nanyuka ngithi phumani